emeshini ngathi uthandana nomunye ugeli. Loyo geli ngicocele wathatha inamba yendoda. Wathatha inamba yendoda yami. Ugeli wafonela indoda yami. Wathi endodeni yami, "Ye wena ngibhubhe mina nawe washo njalo. Indoda yathi, "Hayi wena." Wathi ugeli, "Yes, idlozi lingibonisile." Indoda yathi, "Okay, asifeze amaphupho." Yo! Wathi ugeli, indoda yathi asifeza amaphupho, and then ugeli wathi, "Okay." Sangoma. Yo! Ekubeni ugeli bekaloku ayisondeza azenza umngani wami, kanti mina angijomane sangoma ngisho lezi sangixaka. Esumngani wami sangixaka vele ngacakeka. So vele after azange nje ngifuna ukujomana nabangani. Ugeli ngisese nama-screenshot. Yes, ugeli wasendela wathi, "Ngikuphuphile, ungaphupha indoda yomuntu wena. Maceda lapho utshele le ndoda, ungatsheli umfazi ngani ukuthi hey ngiphuphe ngitsha nendoda." Wafonela indoda straight. Wathi kule ndoda, "Ya, wena ngikuphuphile, idlozi lingikhombisa ukuthi mina namele maceda indoda nayo yathi indoda mosinayo-ke. Indoda yabona phela umuntu oyelo. Indoda yathi, yeah, we can do it." Kanti ngizobabhaqa before. And mina ngifisa ngathi kube indoda idlile lapha ya idle bese ihambe. Abokobela benu ngiyakutshela. Ugeli weza kami, yezwa. Ugeli weza kami azenza umngani. Ugeli walala nobhuti wami futhi bamenza so abobhuti bami boyithu embedeni. Ngiyazikhipha-ke manje kunini ngithulile ngiyasha la nangaza ngithi mina nginesinkinga yesifuba and angiphuzi i-brand. So isifuba sami siyasho, kube ngiphuza i-brand bengizoyehlisa sengihleli la izindaba. Yeah, dala ngithulile from last year. Ugeli walala nabo bhuti bami abayi-2. Omunye ubhuti wami una-19, omunye una-36. Yeah, niyabazi laba abamhlophe bengithanda ukubaphosta ku-Facebook. Mangabe intombi zabo zibukele esoreni bukele mani into last year le. Bese kami kuyi-pry kami maceda lapho bamuthi boyithu. Hayi angikhulumi, allegedly I was there ekamereni. Yeah, ugeli hamba nomngane wakhe songathi bekuyisitimela so bebayi-4 badla ngapha batshintshisana ngaye ugeli. Ngiyakutshela kuna-allegedly bengikhona bangathi yabona mose izinto mazenzeka kami ngabheka emnyango mangithi yo wena maceda lapho ugeli kusho ukuthi bekabafuna bonke. Ufuna ubhuti yenani wafuna neyami. Yeah, ugeli maceda lapho-ke ngamangala mina ukuthi awukade ugeli uyiphatha zonke mina ngimazi right. Yabona mase sonke sineyimfihlo but le angikhona nje ukuyifihla. Kunini ngithi ngiyangicocela ilokhu engihlela. Ngamfonela ugeli-ke mina uyangazi-ke angikhona ukufihla nginokuthi isipikiri sichumenyana. Ngamfonela ugeli ngathi, "Hawu wena ufunani endodeni yami?" Futhi nathi angithi bekumele vele angifoni but uyazi i-girl code inokulahleka i-girl code. Ngafona mina la ngilahla-ke idlozi lami lokuthula. Kwavela leli likhuluma kakhulu because sometimes ngiyakhuluma sometimes angikhulumi, ya understand. Ngamfonela ugeli-ke ngathi, "Hawu why wena uWhatsApp indoda?" Ugeli wathi, "Oh, it's not how it looks like." Futhi laba bathanda isilungu kodwa izangoma kunini ngikuza. But it's not like that. Ugeli wathi, "No, it's not like that." Wathi inanani. Ngathi mina, "Hawu uzuyi-text pho uthi uphuphe ni."
It's not like that. It's not like that. Ukele. Wena. Since ngithe. Bheka eyelash bheka. Bengifana nale eyelash lale field. Ngiyakutshela. Maqeda lapho ke. So, ngimangele kabi mina mabathi ukele ngimina angimazi kodwa ngacala ukumbona lapho mina. Ya, wayenza nobhuti wami khona ubhuti wami bathi ngizosho igama lakhe bathi uLebu. Ya, akuna allegedly walala noLebu nomladu empedeni we-1 bamuva shaza boyithu. Ukele vele ajabulile nasekuseni mangavuka. Ayithi leza ngoma sithanda ukumqala bese sijike futhi singibloke mina. Ngiyakutshela ukele. Yewena sekusekaze emathandweni ukele sinini sekeza lapha yani kami yazobona ubhuti wami ini. Igama lakhe lobusisi leza ngoma ugogo Koloyi. Ya ugogo Moto. Yes, that one. Kahlale ya ugogo Moto igama lakhe. Ngiyakutshela. So, and then khona omunye futhi la ku TikTok ngizoskipha zonke. Ukele wasendela indoda yami ama-notes. Ya benkhona ke akhohle ukuthi kanti i-TikTok yakhe yakayi iki evile ukele asende ama-notes. Yeso asende ama-notes omunye ukele hayi ugogo Moto sengicindile ngaye. Ukele lo omunye wasenda ama-notes wasenda amabhele wasenda yini. Into engazenzi mina wazenza. Wasenda mali. Angisendi ama-notes mina. Why nina nenza so? Wasenda ama-notes ukele. Athi notes. Ngaceda lapho angithi namazi lo. Uthanda ukuya kuma-live vele naye nentshebe nomhlobi. Uthanda ukuya kuma-live. Waya live naye. Makaya live ukele wajoyina. Yes. Ukele wajoyina. Ukele makajoyina. Nami ngajoyina. Bengazi ukuthi ukele ulo wama-notes bengamboni kahle. Ngacoca nokele. Yo, sengicedile ucoca nokele. Ugayi uthi wena uyambona lo gayi nokele. Ngithi umuphi uthi lo wamalusi. Hi everyone, welcome to Life with Makajeni. I am Umakajeni. On this channel, we are unpacking all the trending topics. And the guys, as nanizwile ukokosikosen this yesterday nje bongathuka juice for beka keeper zonke diphireli makunutu. Ukokosikosen the grand and the gogo akhuluma ngayo lokobela kuma sengi the grand mother's kiss. Isangoma lesakhuluma ngaso the allegations they are saying ukoko Mercedes. We know that ukokosikosen ukoko Mercedes beke iskisa babona sibu ku podcast ka kokosikosen, and it seemed like they were friends ngoba nalapha mabakhuluma kwabo abantu ukuthi ngapha ke baklapha boyithu ngoba khona la bebakhuluma ngalendlela ugogo Mercedes akwazi ukujayela ngakhona. So kuthiwa ugogo Mercedes bekafuna uMonde Shange. And if nani nimamele this guys this live, she was live guys, there's a part where I say laba abano Mercedes, and we know the only gogo odumile la o gama lakhe kugogo Mercedes. Ugogo Mercedes. So ugogo Mercedes guys akaphenduli, and I don't know what happened ukuthi ugogo Scotten azakhathale akhipha igaca za last year this, we don't know. Sisalinde nje ugogo Mercedes. I know miniza ngomasho uzophendula ugogo Mercedes. Bazali bami, so that is all for now. Please don't forget to like, subscribe, share and hit that notification button. Ngithanda ukuya nokubuya.